Isigameko esinyantisayo sobugebengu lapho umama nabantwana bakhe bebulawe ngesihluku ekhaya labo. Laba bobani bahlahlelwe ngembazo baze bashona kanti ihlobo zisashaqekile namanje. Isiphathe kabuhlungu kakhulu ngoba besingacabanga ukuthi ekucabaneni kwabo kungaze kufike la sekufike khona. Kona besazi ukuthi akukho ukuzwana kahle phakathi kwabo. Kodwa nje besingacabanga ukuthi sangazambulala nabantwana. Lo mndeni wawugcine ukubonwa umphakathi ngolwesibili olwedlule. Omakhelwane bagcine sebekhathazekile ngokunyamalala kwabo baze bayozibhekela nokuyilapho befice khona umnyango uvaliwe ngaphandle sekukhona nephunga elingelihle. Babe sebeshayela ucingo belibhekise emaphoyiseni bebika ngalokho. Kulendlu kutholakale idumbu zikaPhilisiwe Makhubu, amawele uLuyanda benobandile Nkosi kanye nesikasiphelele Makhubu zilele echibini legazi. Masingena engunakile nali legazi ende la kuma tiles ekitchen kunodaka cause Tuesday izulu lalina uyakubo kunodaka kuma tiles. Siye lapha eminyango wekamera nayi ingane lele phansi iveze isandla imboziwe ngengubo. Igazi leli liya emva kwabosofa la bekuhudulwa khona lo munye. Isigameko esenzeke ekhaya kaNkosi sisithuse kakhulu. Sithukile kakhulu because umakhelwane wethu njengoba siseseshilo ungumuntu highly noma akhuluma kakhulumeli phansi. So sikhonile ukunothisa lokuthi akasekho ngendaba ukuthi even ekseni nakavusa ingane umuntu omemezayo. Sekuboshwe indoda eneminyaka engama-55 ubudala ngalesi sigameko nokukholakala ukuthi biyisoka lalo wesifazane ohlahlelwe ngembazo. Umphakathi ogane unwabo ufuna ukuthi kwenziwe ubulungiswa.